Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana einkundleni zokuxhumana laphana wezingane zakwethu. Umculi kaMaskandi udlubheka laphana wezingane zakwethu osematheni kulezi insuku. Uthuse abaningi laphana einkundleni zokuxhumana ethi ucela ukufuniswa enye insizwa laphana evele kwi-CD cover laphana okuthiwa usomdladla laphana wengane zakwethu. Udlubheke ubhale kanje uthi ngicela owazi lenceku ukuthi yakuphi futhi ihlalaphi. Akukho kuphi, ngifuna ukuthi sithi ukuyoshaya ivangeli elincane nje. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane lapha kwi comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela ucenzele subscribe, ucenzele nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha.